Shosho guys, welcome back to Speaker Nawe. I'm still your boy Taylor DJ. So today ngifuna ukureacta ngama news la ngwabona la ku Facebook uPori announcele ukuthi this year umuva ku Afro House. Abantu bazokhumbula ukuthi uPori unama roots vele Afro House. So uthi uyalishiya piano ufuna ukufocusa kwi Afro House. So bengifuna nje sibheke ukuthi maybe a good move or is mhlambe I strategy sokumarket, but mina I think uPori mengamuva e Afro House I think engayifika iphakamisa i3 step because bayipush oshimza but akekho umuntu obig la kuna ama hit song like amaningi like onegama elikhulu njengoPori. So ukuya kwakhe laphana kuzoba i-boost enkulu but amapiano I think azosafarisha kakhulu because wena umuntu oyi-leader laphana, wena umuntu ngempela oyi-biggest player. I think wena umuntu osegene imali eningi more than anyone, even though engekho isaqala amapiano but wanede ngafika ngo-2019 benokabza laphana bayithatha bayibeka kwenye level. So I think imove yakhe Afro House izofike i-booste kakhulu i-Afro House and izomenza ebe nama-gig amaningi because still usazodemanda for ama-gig epiano but uzobe sevula iminyaka emisha from i-Afro House because i-recognizwa kakhulu internationally. So I think imove yakhe nje imove ehlalelwe phansi iyaplanwa and I think usona behind yona because sebeyenzile imali eningi ngoPori laphana kwipiano. I think bafuna exporter kwi-market enye bephinde bethathe nale mali yale ku-America nako-London because i-Afro House ibig kakhulu outside of South Africa. So I think imove enkulu but for amapiano I think bazosafarisha kakhulu even though isekhona i-record label lakhe Human Gang, but I don't think la abasala mangathi uPori uyahamba ngabe sabanikeza ama-features ingoma zabo zophakama because abaningi baphakama ngaye. But one thing I like about uPori everywhere la akakhona uhlezi iphutha abantu on. So ku-Afro House kunenkinga abantu abaningi sibaziyo nje sazoba uShimza oDaka but abekho abantu abasha abafike bevele kula ma-features. So I think uPori memuva laphana baningi abantu abazodiscover esingabazi because uhlezi ephutha abantu on. Like last year akekho umuntu odemaza u-X-Dubby but after ukabza bethe ukusplitha benoPori uvele waphamisa u-X-Dubby wamfisa show album and album yakhe yenze kahle kakhulu last year. So every la akakhona kuzofika kuphakama umuntu. So I think i-move good for yena ne-brand yakhe but for amapiano I think azobona i-dust ngempela because uPori useyi-biggest player khona. Bakhona abanye like uma emifarso la baqala i-genre uStoki but abaningi bawo-DJ kuphela abanawo ama-hit song. So uPori mangithi uyahamba izoba khona inkinga ekhona. So umbono wami lo ngiSpeaker Nawe. Anyway sekhona ku-Twitter ethi Speaker Nawe, sikhona ku-Facebook siSpeaker Nawe, ku-YouTube siSpeaker Nawe, sikhona ku-Twitch siSpeaker Nawe. We out.